Mina no-Amir sisuka kude. Besifunda sonke esikoleni, varsity. And ngisanda kumove in la 2 houses away. Mina nguNkoki. Ntombi kaAmir. Girlfriend? U-Amir akazasho ukuthi unentombi. Kodwa ke akusenani. Ngijabulela ukwazi Nkoki. U-Amir uyazi ukuthi la. Ngikade ukukhuluma naye efonini manje nje. Yena uthe uyeza. Uyazi ukuthi ukwazi ukubulala? Buhlali. Mami. Long time. Too long. I-truck seyifikile because sengiready. Yeah, ifikile. Dinga ukuthi si-offload nje kuphela. Singahamba manje? Sidinga ukukhuluma mina nawe. Ngaphakathi. Akekho mobile yamuntu. Uyambona? Uhlukile yena yazi. Bowazi ngale nhlobo apha naye? No, bengazi mina ukuthi ubaba nje. Oh, ucabanga ukuthi ababa. Cha, impela Ingani ungamtshelanga ngami nawe? angimtshelanga. Awumtshelanga. Mina I thought yazi ukuthi Wena uthe she's going to move into this neighborhood. Asanga ukuthi uzoba sirahlala la 2 houses away from lana. nah phela ukahle. Like lo muntu uqhamuke nje siqhamuka and azange sisithole nesikhathi ukuthi sikhulume ngayo yonke lento le. Ivale. Yeso. Ngiyahamba manje, ngiyogeza. Before ngizithola sengibulala umuntu. Awukahle baby tu. Umngane wakho kulindile. Rami. Hamba umsiza. Baby. If you really wanna ride with me, better ride with me. 규칙 따윈 없어, do it all night with me. 이미 젖어가고 있잖아. So, beda kangakanani? Hey boy, akuyabheda mbam. Lo muntu akaphendula ama-calls ami, akaphendula ama-text ami. Sakwatile mfana. She will come around mfana. Imedi mfana. Abantu laba nje ba territorial ukudlula thina. Yeah, true boy. And into emele uyazi wena ukuthi intombi yakho amsho seyazi. Ngiyacabanga ukuthi uyifonele immediately nje mayephuma la. Obvious. Yabazi laba, the way bahlose ngakhona, angazi ngathi i-X-Men. Surely ngizodingena la eSpanini ngibe ngihlangabezwa ikhona. Sebangithethithela into engazenzanga. But mfana elengane lemfethu yokuhlala imfethu ishintshile boy. Yo. Akengane angali yone but boy ayakusiyo mfana. Mfana, uyazi nawe. Abanye abantu bantsuwe blind nge-body transformation. Akhumbula le yancosi le yase ICU. Mfethu, uyamntana loyana namhlanje. Anga understand mina ukuthi kuze kanjani from le yandlovu kade ayiyo to lento akayiyo namhlanje. But mina ngikhuluma nge-body transformation yalengane mfethu. Like mfethu lo muntu ushintshe almost yonke into man. Like she's into yoga, meditation, astrology. Uzuyi-vegetarian mfethu lo mntana. Like mfethu ushintshe indlela yokukhuluma, indlela yokuhamba. Yo.
Yabo njengoba bengida kwakhe ngimsiza engeke ngambheka mfana ngasho ngathi yabona kube kuthiwa lo muntu bekanje ekuqaleni angabe kudala ngamhlaba boy. So wena lokhi mfana ufuna ukumhlaba ne? Hayi boy, not at all. Yeah, maybe back then. Hayi manje. Mama angakunika ungamhlaba ngithi. I never boy, no. Njam. Inja yami uyazi nawo. Ngangitshela mina, khululeka. Mfethu, mina ngithanda ugogo mfethu. Manje ngeke ngize ngirisk mfethu ngothando lwami nogogo ngenxa yalo mntana obuhlali. Fede. Fede yena mina ngingamboni. So ayikho into ebhaye ngizoyiringa. Ngiloko ngikufakela ukushisa manje. Ngizothula nje mina. Ngibukele kuphela. Uthi yami, angitshela. Sekunesikhathi esingakanani mina nogogo siphusha. Yeah. Sengeke ngamfebela. No. Manje yini ke ngangenza ukuthi ngiqale manje lo muntu ngimfebela? Fede ngiyakuzwa mfana hayi. Ngafika. Oh, ish. Mfethu. Bengicela sikhulume ngale ndaba kaThithi. Hade mfethu ngendaba yakhe. Bengingazi mfethu, kube bengazi bengengeze ngimvumela nokuthi azangene la mfethu. Fede dog. Akuna stress. Ngiyafana mos, sekazumuva ini lo muntu. Yeah. But ke uthe akazi ukuzohlala isikhathi eside. Uthe nje emva kokuthi athola umsebenzi uyahamba. Boy plus uyababanyana mfana. Yabona ingane yakini ngathi sitholele icherinyana egrand mfethu. Plus nawe yazi ke vela ama lesbian amanye mfethu eqinile mfethu ngathi amajita mfethu. Hade boy. Sengiyabheda no. Yabona nje mfana. I'm not looking forward kuyo yonke lesikhasi ezobiyenzeka la endlini. Anyway mfana hayi. Thingibuyele esipanini. Ngizobuya no. Mfana. Afile. Zokubona jumpers but nami kumele ngibuyele lapha ngisiza lo muntu ukuthi aqede ukungena mfethu ngibalekile lapha ngithi ngizorelaxa kancane. Bheka. Ngiyazi ukuthi awungifoni la. But angihlala ngesikhathi eside. So in the meantime bengicela ukuthi singayenzi izinto zeba-awkward between mina nawe.
Usenasikhathi ngizana noma lapho? Ngiqeda ngena. Ay, lamabox angibulele yazi. Umzimba wami ukhathele. Ngiyaxolisa ukuthi you had to carry all that by yourself. Nayi, ungakhathazeki. Ukuthi sengiyazazi ukuthi how unfit I am. Futhi gym ngiyayidinga kahle kahle. Once again, ngiyabonga for ukungisiza ukuthi ngimove in. I really appreciate it. And ngiyazi usunesikhathi ungangiboni or let alone hear from me. Then sengiyavela nje isitukutuku out of nowhere. Ngizocela ukuthi ungisize. Ngitshelile ngathi ungakhathazeki ngalokho. Mina ngijabulela ukukubona after all these years. And saseno catch up okuningi ekusafanele sikwenze. And Bega man, about the situation like Koki. I'm sorry. I just hope ukuthi angimoshanga izinto. Nayi ungayikhathazi. Ukuba ugogi nje. Akusi big deal. Sothola indlela okuyilungisa. Yena muhle shamiyazi. Awusho-ke lento yenu is-serious noma? It's serious. Very serious. Okay. Uyintombazane ahlanyayo nje kancane. Kodwa ke uyiphethe inhliziyo yami. I mean, siyaxabana njengawo wonke amakhaphuni. Kodwa ke egcineni kokho konke siyayithola indlela ukuthi siyilungise into yethu. Wow. Hayi izinto zashintsha ngempela. I never thought I'd see ilanga la wena userious nge-relationship khona. Sengishintshile manje. Kanti ke futhi sengikhulile. Konke engangikwenza kusele emuva. Into ebalekile manje ukuthi nginakekele yonke into eseduzane nenhliziyo yami. Kodwa ke ayikho into edlula transformation yakho. Like zibheke nje. Hazi nomqondo wami awukabisho ukuthi wena lo swaba nje. I-transformation was necessary. After graduation, bengazi nje ukuthi I couldn't go into the real world. Ngibukeka ngale ndlela bengibukeka ngayo. And of course, the mental baggage. Ushintsho nje was a must for me. Mina ngikujabulele nje ukuthi uyifakile effort ukuthi ugcine ubukeka ngale ndlela le. Yabo ukuthi ke wa-achieve wonke ama-goals akho and ukutholile konke obukufuna. Kanti ke akuyona yonke into. There's still one more thing engifuna ngenhliziyo yami yonke. And ngiyathemba nje ukuthi maduzana izosondela. Kona kuzongithatha isikhathi but ekugcineni ngiyazi ukuthi ngizoyithola. Bheka man, awufuni siphume namhlanje? Ngithi ukubonga kahle. I mean after all kusho wena ukuthi we have a lot of catching up to do mas. Unenkinga mina. Plus ngiyafaka indlala. Amir, ngifuna wazi ukuthi angiyena lo ohlala eSohome owakudala wawumazi. I mean, say mina, but I'm more now.
and ngifuna experience all I can offer, because there's much more I can give you. I'll see you in 30 minutes. Enough. I've waited as long as I've lived. Time's up. Come get what yours and what's real. Sean. Butlali. Yeah. It's nice to meet you. Finally. Finally. Need heart space for the one. When it feels right, that's that ascension. Never going back to when. Before you forgot my worth, your love for me. Sure, dog. I just met Butlali. Hey, fun. No disrespect, ne? I know you said what you said about you not cheating on Ugogi. But Lana, mfana. Dog, you were playing with fire.